ubaba uzikalala premier wakwaZulu Natal wathatha isinqumo sokuthi asilethe ama-services noma silethe iy'nsiza eduze komphakathi. Wathi uyazi ukuthi amaklinikhi akhona ey'ndaweni esihlala kuzona, kodwa akubona bonke abantu noma abantu uma befika kuma-clinics akuwona wonke ama-services akhona available. Kubalulekile-ke ukuthi ezinye iy'nsiza noma amanye ama-services siwasondeze emphakathini. Uma ngabe unenkinga yamehlo awuvamile ukuthi usizeke eklinikhi ngoba ama-services amehlo awabi khona kuwo wonke ama-clinics. Uyaphoqeleka ukuthi ugibele uhambe uye edolobheni noma uye kudokotela o-private ukuze uzokwazi ukuthi uthole udokotela wamehlo. Kodwa namhlanje ukhona udokotela wamehlo la eduzane, nimbonile? Uthi uNdunankulu-ke abantu uma bephethwe amazinyo yebo bayaya eklinikhi bayakuthola ukuthi mhlambe bathole imithi, kodwa akuwona wonke amaklinikhi ethu akwazi ukuba nodokotela bamazinyo. Wayesethi asibasondeze odokotela bamazinyo emphakathini. Ukhona udokotela wamazinyo lana nike nambona? Ngempela njengoba silana-ke silethe zonke iy'nhlelo lezi eseduze kwenu ngoba njengoba ngishilo kubalulekile ukuthi iy'nhlelo siyisondeze eduze. I-COVID-19 iyisifo esibulala sonke, ayikhethi muntu. Ibulala abanemali, ibulala abangenamali, ibulala abafundile, abangafundile, ayikhethi. Asikho isifo esingakhethi njenge-COVID-19. Siyabacela-ke bonke abantu ukuthi abaphume bayogoma. Ukugoma kubalulekile. From 12 years to 17 sebengagoma nabo. Asihambeni siyogomisa iy'ngane zethu. Akekho umuntu ophoqiwe ukuthi agome, kodwa siyacelwa, siyanxuswa, siyanxenxwa ukuthi asihambeni siyogoma thina, kodwa siyigome ney'ngane zethu ukuze sizokwazi ukuthi siphile kahle, impilo yethu ibe yinde, impilo yethu iqhubeke, izokwazi ukuthi ibe ngcono. Abekho ama-reactor i-vaccination. Siyabonga-ke bafethu, siyabonga ukuthi niphume. Asisheshe bese nibabonile sofa abantu. Siyathokoza siyabonga sibhekile senza ukuthi. Abesisa sebeyapreventa. Okay. You don't do a lot of extractions and then they have advised it's not always necessary. Hey, ngaze ngajabula le service eliphethe namhlanje. Iyasebenza kodwa Uthi baba. Amanje ufike hayi right. Iyalingana nobuso bakho. Awu wazamude. Siyabona manje. Awu bakithi. Zakho si. Siyabonga.